ngakithi ngizwa kahle izandla ezinhle manje mfowethu useke kwenzeka yini mhlambe ngalezi zandla zakhe ezinhle asuka madoda wathi ukuphulisha kamnandi ingoma zabanye abaculi yebo bafo ayibaningi kakhulu acule ngisebenze nabo mfowethu kulonyaka esiphuma kuwona 2023 sisebenze kakhulu nabaculi futhi abanamandla kakhulu endlela endimeni kusebenzeke kamnandi nje futhi kahle kakhulu bafo mhlambe kumenshina mfowethu ababili abathathu osebenze nabo kulonyaka ophelile u2023 okay onyaka odlule esiphuma ko right ngitholakala nje emsebenzini omkhulu kakhulu right kabhuti ungelo V mfowethu right lapho wathi ngifeaturechiwe engomeni ezimbili sizwa kithi yebo ngiphinde ngitholakala emsebenzini kaMasiliva right yeah phinde ngitholakala emsebenzini ofezela ngabala nemflexholila kaningi kakhulu insizwe esebenze nami futhi ngibonga kakhulu nakuzona uyindoda ematasa kahle kunjalo nje mana ke insizwa kithi ngiyacabanga ungelo V ubekhiphe ialbum EP single lokuyi bamfowethu i-album right yes wena mfowethu ngifuna ngisengifisana nokwazi ukuthi wena njengoba ekhiphi album ngiyacabanga mhlambe akuzona zonke ingoma enigcineni imba nokwazi ukuthi nisebenzisana kuzona iyiphi le ngoma engathini enalezi zandla ezinhle okwazile ukuthi wena ugcine nawe ube ngomunye oyenzayo right okay bafacabanga ukuthi wonke umuntu ayazi ingoma iyadlala khona sokhosini ingoma ethi ithawula lakhe ingoma esebenze yona noSisi Onezwe naye ubhuti ungelo V nenye ethi ubambulami so nje ziyazwakala impela emsakazweni ayukhizeka izandla mfethu I know ngiphethe iqhawe namhlanje mfethu kahle ndoda hey angifuna ukuqamba manga le ngoma nami ngiyazi kakhulu kuyingoma futhi engiyazi kakhulu kuphinde kube ingoma enomlilo enolaka enamandla ngalendlela engayazi mfethu njalo nsizwa ngithasu kamadoda yebo ngavela injalo indaba weyinsizwa nezintokazi ngiphethe nansi inkuzimalanga uthi usabele wakaduma kodwa akathandi nimbize ngale uthi imbizeni ngozandla ezinhle ilona elibhanqa wonke umuntu uhlelo izwi elamaciko lalela mfowethu sithi #untold story of uzandla ezinhle suka madoda igama lami ngingumr Friday lalela angibonge wembukeli noma emlaleli ukuthi usahleli nathi qhubeka ke wenze kanjalo iziyophela lengxoxo ephakathi kwami nozandla ezinhle sizwa kithi sengizwile ukuthi kahle wena ungene shi endimeni yomculo ongitshele mfowethu uma uzopholisha uzothinta umculo mhlambe uthinta kule genre kamaskandi kuphela okwamanje bafo right nabalaleli emakhaya bengathola ithuba lokuthi ngisebenze kwezinye inhlaka zomculo bekuseyithuba nje satsho into kamaskandi kuphela sizwa kithi ngathi nje ngisekhona kwamanje kodwa angiboni ngakhona inkinga mengathiwa kukhona umuntu oqhamuka eceleni kwakolunye uhlobo lomculo athi asisebenze kuyosebenzeka nje kakhulu bese mfowethu ngifisa ukwazi nakhe sifisa ukwazi kakhulu wensizwa kithi uyacula wena uphinde ushaya keyboard mhlamba ke siqale ngakule ye keyboard iqala ukuthi lento yakho uyithola kanjani ukuthi hayibo man yini egcina ikufaka lapha kutheni uyoshaya isiginci uyoshaya ubass guitar mfowethu tshela mina nsizwa kithi webafo yona mina ngihamba bangihambe ngaphupha umkhulu enginika hayi lutho awona mfowethu izinto eziningi kakhulu right sizinqoba ngalo uthando no ezinye futhi siqaliswa yilo uthando yonke into moholwa uthando futhi ayikho into engenzeki ukuqala nje kwami khona eginqini mfowethu ngiqale ngawe phela amakopi ukwathanda kwaya nganyukela kusona impela noma kwakusiqiniso sipha lokudoba inhlanzi kodwa nasikhala ngisethiwa sidonse kahle ngidonseliwe sikhala isishente engiyifunayo kwaya ke bhuti ngakhubukela phezulu ngokunyuka kudlala instrument nganyukela ku bass guitar nayo futhi ade ngiyona ke ngazifundela nkosama mhlawumbe ngiqamama ngoba ngicishe mhlawumbe cishe kube into ukuthi lo kunye nentambo ezikhala phezulu kunye nentambo ekhala phansi ngabe sekuthi ikeyboard ke ngicinde sengiyifunda ngonyaka 2022
ngifundise umuntu ibhuda wathi unano nakhona ufuna ukuyithanda ngathi hayi angitshengisa ukuthi lento yenzeka kanjani naye ngenhlanhla kwahlala kwaqonda naye sengisebenza ngayo nje mina manje mfowethu yazi ukuthi baye bathini angazi noma basuke besho ukuthi mhlambe manisweni bambisene nowesifazane yini kodwa lento ngathi ayisebenzi kuphela uma manisweni bambisene nowesifazane uma kusuke kowesifazane nowesilisa noma kuwesilisa nowesifazane bathi insizwa kithi lapho khona uthando nendlela ikhona mfowethu lalela kunjalo nje baba akukho kunye mfethu uthando nje kuphela ngoba mathiwa unayo yonke into ukuthi khanda bengalunga yakho lokuyenza ngeke iphumelele futhi ngeke iye phambili wenzizwa kithi yabona uthando umanqoba namhlanje ungenze ngabelieve ukuthi uthando umanqoba kuyona yonke okusho ukuthi into sukuyenza once olahlekelwa uthando lwaleyo nto leyo noma awangaba nothando lwaleyo nto leyo oyenzayo okusho ukuthi maningi amathuba okuthi leyo nto ingayiphambili noma leyo nto noma lelo phupho lakho ligcine lingafezekanga mawukuthi uthando alukho yabona nje bhuti kuyona yonke into esenzayo sizwe kithi kuhamba qhamuka ama-challenges yabona ama-challenges asuke ezobuza ukuthi wena unalo yini uthando lento oyenzayo noma unamshadi yaye ugcina ungasaqhubekanga uyabona and yabona leli phuzu lakho wezandla ezinhle ngiyalithanda kakhulu yabona ayikho indlela enqoba ama-challenges ayikho indlela ayikho enye into eyenza umuntu ukuthi noma ziqhamuka iy'nkinga ziba ngaphezu kwakhe mhlambe zimgcinazele asingathi mhlambe zingaphezu kwakhe ngoba phela baye bethi ayikho kahle kahle inkinga osuke ubhekene nayo engaphezu kwamandla akho yonke inkinga esuke ikuhlasele isuke ilingana namandla akho kusho ukuthi mhlambe kusuke kube wena oyithatha ngathi leyo nkinga leyo isikwehlule right uyabona inkinga zonke osuku uzohlangabezana nalo kulelo phupho lakho osuku nalo makunothando unqobile qedile asikho esinye isikhalo ozosidinga awudingi lutho udinga uthando nsizwa kithi uyazi ukuthi bengisathi ngizokubuza ukuthi mhlambe sinabantu abathi mina ngiqalile umculo wamaskandi mhlambe uno2 years uqalile nothi umculo wamaskandi kuphela sinabantu abaningi abasendimeni yezobuciko mhlambe nabo abanye basanda kuqala abanye kade baqala ngingathini nje baningi bengisathi ngizofisa ukuzwa mhlambe noma bengifisa ukuthi ungidlulisele nje umyalezo mfethu ukuthi yona njengozandla ezinhle kuleli banga wena osulihambile omunye umuntu ungayuthini kuyena esikakhulukazi kulaba esithi basebasha endimeni uyabona ke leqeda kuyivezo ukuthi uthando umanqoba nakwena into yakho esikakhulukazi leyo mculo ufakwe uthando usuvele wayazi wayiqondisa yonke into hayi kunjalo ngoba into engicabanga ukuthi enye ephinde ibe isisekelo right isisekelo sothando ngicabanga ukuthi funa ungabe uyiciko nje kakhulukazi ngibale njengeciko right sizwa kithi mengabe uyiciko ubheke ekhanda kuhlezi kuwena ekhanda ukuthi akuyona yonke iminyango ozoyivula ozoyiqoqoza bese iyafulela mfowethu lo noma athiwa umsakazi noma athiwa uyi-actor noma athiwa umdlali webhola ngento ethinta ikhono akuyona yonke iminyango ozoyiqoqoza ivule kungekona ukuthi mhlawumbe usungephiwe noma usukunjani sesibiza lento yokuthi uthando lukhona into okuqhubekela phambili ungavulekanga kunjalo kodwa usafuna impilo zami so into kanjalo nje abafowethu abangandlela ngemuva mhlambe into engaba-advise ngayo ibona nje ukuthi ukubekezela nayo yonke into ukubeka ekhanda ukuthi isikhathi besesifikile isikhathi asizofika wena nasufuna kodwa kuzofika sona isikhathi mesesifuna ukufika ngendlela sasibekwe ngakhona insizwa kithi uyazi udeserve ihlombe elikhulu njengamanje mfethu angazi ukuthi mfethu ungathini wezandla ezinhle mfethu wamele ubuzandla ezinhle